Nkosi yami, ngisenkingeni ngempela lesisi sobonakala maduze. Anginaso isikhathi esanele yazi. Bakithi, lesi siso sizovela. Nkosi yami, Nkosi yami. Monica? Where Monica? Ngingangena ma'am. Antiza, hawu, ngena, ayi. Ini lena akwashintshe ney'ngubo zakho? Ayi, ukuthi nje benginesizungu. Ususiphekile isikhwama? Cha, anti. Akumele ngabe upheka manje. Ayibo ngizokusiza mina upheka. Ayibo. Ini le ibukayo. Abafazi abamithi. Ayibo lokho. Yazi nje angikaze ngimbone umuntu ohlala ngengane engakayi ngisho kwi-honeymoon. Ayi nje anti, ukuthi bengimane nje ngiyichithela isizungu. Ngiyaqonda mina. Ngiyakutshela nje ukuthize. Ngalesikhathi ngikhulele Atavi, angifananga ngitshela umuntu nje mina. Ngize nje ngazi yonke into yabona. Awuphela ngangitshela ukuthi ngeke ngitshele umuntu, ngangizoba mangaza nje. Awuphela. Savetane phela leso sayiveza nje sona. Kwase ini? Uyabona nje wonke umuntu phela wangidinelwa nje. Wonke umuntu wangithethisa uyabona nje. Manje nje mengicabanga sengivele ngihleke. Kodwa phela ngalesa sikhathi kwakuyihlazo ngempela. Sithando, ungalinge nje uphinde kwenziwe yimina Mukhulelo. Yazi le ndoda ngilo ngiyibuza ukuthi emshado nayo ngabe ijabulile noma idumele. Emshadweni wothando? Cha, lapha ke emshadweni wothando. Hayi kanti ke manje useyabona ukuthi nje hayi emshadweni akukho ukujabula. Kanti ke nje nempilo yakhe siyadabukisa ke manje. Eyike lo mbhedo. Yabona kuyi-arrange marriage umuntu bebona intombazana bheka i-background ayashada naye ayikho inkinga lapho. Ngeke ibe khona nje nekancane. Futhi umuntu angajabula nje impilo yakhe yonke. Ngeke ibe khona inkinga. Siyednya. Wena nje akazi ushade enhloko. Ne-experience. Asilalela uVicky ukuthi yena uthini. Khuluma Vicky. Khuluma. Umshado bafethu uyahlela. Futhi umshado uyigambling. Lento nani noke nibona. Awufuni ukungisiza? Ngizokukhombisa. Uyabo? Ngizoyisiza mina. Wena ngizokukhombisa idrama. Futhi siqalile. Uzongazi wena Vikrant. Ayiqali. Monica. La. Ngizoyisiza mina. Iyabo. Monica. Mina. Monica. Kwenze njani? Monica. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo-8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.